Mangibingelele ngiyabingelela kuphinda phela lapho kufikela khona le video makube kuhle makube mhlophe makhanye wehlabathi zolwandle. Ungabe umuntu onebhizinisi, ibhizinisi lakho alihambi kahle. Usemathandweni, uyabona ukuthi wayilo muntu okuthandayo akasakuthanda, usumthanda wethu. Umuntu ozamayo ukuhlanganisa izinto azihlangane. Uyabona ukuthi kukhona la khona ekuphazamiseka khona. Umfundisi uyashumayela. Izwi lakho lasebandleni alisazwakala, uyikhansela, uphethe endaweni, uyinduna, uyinkosi, umuntu nje osesikhundleni esiphezulu. Lalela-ke, ngifuna ukunikeza this powerful direction ozoyenza ukuze ukwazi ukuthi izinto zakho zithi ukukhanya. Hamba ungitholele amanzi umfula ohambayo. Mawufika lapha emfuleni ohambayo, fika uwakhe amanzi la ekubanga khona umsindo, ekuthi khona amanzi la abanga khona umsindo, exactly on that spot. Uwakhe lamanzi abe ngango 10 liter noma abe ngango 20 liter, kuzodepend ukuthi uthola amanzi amangakanani. Then bese uyabuya uyawabeka lamanzi. Then bese ungitholele ilentuzana u2 liter weFanta noma i2.5, kuzodependa kwena kusize wakho. Then bese ungitholele ama-cloves, thola ama-cloves. Ama-cloves uzongikhiphela ama-cloves awu7 lawa anamakhanda, uwathathe uwafake la, ne? Ubese ungitholele into ekuthiwa i-negro pepper. Makuwukuthi akwazi ukuthola i-negro pepper, ngitholele i-alligator pepper. Alligator pepper uzongithathela yona, uthathe inhlamvu zibe u7. Uma kuwukuthi umuntu wesifazane, umuntu wesilisa uzothatha inhlamvu zibe u9, ungifakele zona la. I-negro pepper, uma umuntu wesilisa uzofaka i-negro pepper inhlamvu zakho, ilentuzana induku lezi zakho, imdumbule yakhona uzoyifaka ibe u9. Uma umuntu wesifazane uzoyifaka ibe u7. Then bese uyayivala, ubese uyayilokhuza lento, uyakhuluma la kuyona, ne? Ukhulume, usho yonke into oyifunayo ukuthi impilo yami ayibe sweet, into zami mangithandeke ebantwini, mangikhuluma mangizwakala. Bese uthi la, ne? Then emveni kwalokho bese uyavala. So bese uyayivala lento, emveni kwalokho bese uyayibeka. Uyibeke for 48 hours, ne? 48 hours. Emveni kwalokho uzobe uyayithatha, uyilokhuza, uyifaka kulawa amanzi lawa engithe wabeke awu20 liter. Uzolwana uzikhelela ama5 liter ugeza, ukha ama5 liter wakho ugeza, ukha ama5 liter wakho ugeza. Uzogeza at least 3 times ngale nsebenzo. Ugeze, ukhulume, usho ukuthi into zakho mazivuleke, into zakho mazikhanye. Njengoba le Fanta isweet, nawe uyafisa ukuthi ube sweet. Njengoba ushukela u-attracta intuthwane, nawe ngokunjalo uyafisa ukuthi empilweni yakho u-attracte abantu aba-prominent abazokwazi ukuthi bakulekelele, bakusize ukwazi ukuthi uphile, izinto zenzeke. Makube kuhle, makube mhlophe makhanye wehlabathi zolwandle. Inamba yami 083 9471 856. Umaqethuka lo waqethula amadoda ekade egcwele ikhwantam. Makube kuhle, makube mhlophe, makube chose, makube kuhle. Siyabonga.